Emakhosini ngiyanibingelela, ngiyakubingelela nawe Shenge. Ngicela ukubuza ukuthi ayikho nenye indlela obungabuza ngayo. Chaza sizwe kahle. Ukufaka emanzini okungeza noma wenze njani. Ubuza kanjani mawubuza kanjena? Ukhuluma nobani mawukhuluma kanje? Uyazi mina ukube nguwena bengizothini? Bengizothi Makhosi siyabonga ukusinikeza into ezoba usizo kuthina. Ngisacela ukubuza ukuthi ngiyifake emanzini ngigeze ngayo na. For the interest yalaba ke abafisa ukwazi, evidweni engiyipostile ngishilo ngathi uthatha le combo ugeze ngayo. Kwi caption ngibhalile ngathi 1 spoon yasawoti 2 cups za vinegar. Ngiyacabanga ukuthi lokho it's not equal for you ukuthi ugeze. Ngiyacabanga ukuthi lokho kuyakutshela ukuthi kufakwe emanzini okugeza. Ufaka emanzini noma warm noma abandayo nothi ashisa kakhulu kukwenza ugeza ngamanzi kanjani. Ngicela singakhohlwa ukuthi yonke into esiyisebenzisayo ukuze lapha iyakhulunyiswa. Kungani siyikhulumisa? Ingoba izinto zinama dual, triple, multiple purposes or multiple msebenzi zisetshenziswa ngendlela ezihlukene. So kumele uyitshele, uyithume ukuthi njengamanje uthi mayenzeni phezulu kwempilo yakho. Ingakho ngichazile ngathi usawoti uya protector, uya shielder, uyageza, uyahlambulula. Uvinika uphendula o negative noma uphendula okubi kube kuhle. So uma usuyifakile ikhombo yakho emanzini ayisikali sakho, mina ngisebenzisa ibhakede lika 5 liter namanzi awarm, bese ufaka izandla zakho noma bese uyakhulekela nje ngendlela okhuleka ngayo. Usho ukuthi usacela amandla kaSawoti asebenze phezulu kwempilo yakho ukudedisa bonke ubumnyama obuthunyelwe kuwena magumbamani omhlaba, okuthunyelwa abesilisa besifazana obaziyo nongabazi. Kudede bonke ubumnyama phezulu kwempilo yakho kusuka amathunzi amathunzi amnyama nezichitho ezilethiwe ngegama lakho ezithunyelwe ngomoya ngezilwane nangeenkulumo nangezifungo. Ucela mawuhlambululeke kuvimbeke nokunye ukuthi makufika kubole. Ucela uvinika usebenza amandla awo waphathisiwe, amandla okushintsha ubumnyama kube mhlophe, amandla okushintsha iqalekiso lethezi kube ziyibusiso. Yiloko okwenzayo ngale combo. Le enye nayo le engiyisendile ngathi step 2 eno cinnamon, uhani nasawoti nawo wenza same thing, uyakhuluma. I-cinnamon letha inhlanhla, letha ukuthandeka, letha ukukhanya, idonsa imali, idonsa inhlanhla ongakazi uyibone. Uhani udonsa ukuthandeka, ukuhlonipheka, ukuzwakala mawukhuluma. Usawoti wakhona nawo udonsa i-protection. So nayo masuyisebenzisa same thing, amanzi awarm 5 liter or whatever size onawo or bathtub or bath la besigeza ngabe ekhaya nakhona futhi uyayikhulumisa bese uyageza. Kodwa kuwo omabili ama video ngafakile ama caption la ngichaza khona ukuthi into isebenza kanjani. Bese kuba yiyo ke lesiqeda amandla abantu abavele bakhulume nje engathi bakhuluma nomnobani, engathi behle esihlahleni. Engazi ukuthi ubengithumile noma kumele ngimtshele ngale khombo. Fanele nifunde ukukhuluma nokuhlonipha. Camakho makwande kukhanya. Oh sorry, no vinegar omnyama uyasebenza. No vinegar omnyama uyasebenza. So inoma imuphi vinegar nawo no apple cider vinegar, I'm not sure. Uvinegar nje vinegar uyasebenza, I'm not sure about apple cider. Camakho.